Camagu ninjani? Umakhosi Umkhize okhulumayo. Namhlanje ngiphethe amajuba. Ngizokhuluma kakhulu nabantu bakomoya noma abantu besithunywa nasedlozini kubulozi. Amajuba lawa ayavela kakhulu ke abantu besithunywa. Uma ukuthi wena unokuthi nje kancane kancane uphupha amajuba, so kuchaza ukuthi unenhlanhla enkulu, kuchaza futhi ukuthi unesithunywa. Kuyahluka-ke ukuthi uwaphupha enzani, futhi uyakwazi ukuthi uwabone ngamehlo ngaphandle kokuthi uwaphuphe. Mekukhona nje into ozoyenza noma kukhona inhlanhla ezonifikela nakulelo khaya, ekhayeni likamoya awapheli-ke amajuba. Kusuke kuchaza lokho, kuchaza into enhle. Uma uzoboniswa wona akuchazele inhlanhla noma uzowabona egcekeni lakho. Kwesinye isikhathi abanye mebezothola umendo, kuyahluka-hluka ukuthi iy'ndaba zakho zivela kanjani. Mebezothola umendo babona ngawo, ayafika enza izinto ey'hlukile-ke nje amajuba. Kwesinye isikhathi afika ay'vulela iy'mpiko, ame nje ngezinye iy'ndlela, ame amanye ama-shape kusuke kufanele ukuthi uwa-understand-e wena. Kwesinye isikhathi ayafika ekuseni akhale abangumsindo. Kuyafana noma kuzoletha izulu, futhi amajuba ayakwazi ukukulethela leyo sign leyo ukuthi hhayi namhlanje kuzonetha izulu, indlela yakho ozoyihamba izoba kanjani. Kodwa abantu bakomoya kuphela abakwazi ukuthola leyo information ngamajuba. Amajuba mahle, abalulekile kakhulu, achaza inhlanhla. Kukhona nokunye-ke akwenzayo uma uzolapha ngakho.